Umshumayeli wesithili saseWilliam Kama, umfundisi Kwayini, i-executive akhokhela kunye naye, abefundisi, abashumayeli bonke, bandla lonke likaKristu elilapha kusasa nje, mandinibulise egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Mfundisi uKwayini manje yenze imbeko yokubamba ngazo zozibini kuwe nesigqeba uba xa nigqibezela le program ye-convention, nam nindinikeze le mbeko engakanani. Oya benyathi. Ndibulela ithuba lokuba inxalenye yokuvakaliswa kweendaba ezilungileyo. Amen. Amen. Okwesibini, President, kuwe nakule convention, mandicele ke uxolo kuwe ukuba ndingazange ndabonakala kwi-convention, ndize ndibonakala namhlanje nakwimini yayizolo yokuvula ngokusesikweni kwe-convention. Icebo bekuba ndiyeza, ndabanjwa ke yilaa mcimbi waseRhini wa-next week. Ndabona ukuthi inkonyane isathuka isisinga, sizosho njalo ngesiZulu. Mawufike endaweni kumsebenzi othile, uma ungakawubambi ingcam, uma nowubamba uphasalala. So ngazibona ke ukuthi mandikhethe phakathi kwezinto ezimbili, ukubamba la mcimbi waseRhini ukuze usombawo akwazi ukuba aqoshelise nayo imicimbi yesinodi. Bendingadelanga nto kuwe, President, nale convention. Okwesithathu nokokugqibela, sisondele kulo msebenzi. Ndingumuntu othethayo nje. Sivumelene ke nomfundisi uKwayini, uye kuphela umuntu ozoba nama, yabona, le feedback nama gestures, because kunama signals akumele ukuthi adinike wona. Into e-right wena Mqoma ngabashumayeli akuyona laa nto kamazaleni le yamadodana, uvele uthuma nje kuthiwa la sidila ne, yabona, ne-upper level class, top of the shelf, abantu yabona nje abancuthu, aba-right man, abangenayo laa nto yamadodana erayerayi. Akithi thina kaloku singabashumayeli bemkhosi kwamithika, yabona, singabantu bocwangco. So ku-right wena Mqoma, sobamba ucwangco olufanele isidima lobizo lwethu njengabashumayeli. Masithandaze. Phefumulela ke, Nkosi elungileyo, xa sithandazayo kuwe, siyidalela umuntu omusha. Ngisondela kuwe ke, Nkosi elungileyo, ngentobeko, ndizigoba phambi kwetrone yakho yembabalo. Nalibandla lakho ke, Nkosi elungileyo, lifuna ukuva oko kuthethwayo kuwe. Ewe Nkosi. Samkele ke, Nkosi elungileyo, wamkele ngakumbi ingcinga nengqiqo yengqondo yam, ithandeke yamkeleke kuwe. Thobeka, Nkosi elungileyo, ngaphantsi kwesandla sakho sinamandla. Khula wena, Nkosi, ndinciphe mina, kuze kuthi kanjani imidlinzo yenhliziyo yami mayithandeke yamkeleke kuwe, dwala lomphefumulo wami, ngoKristu inkosi. Amen. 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 Masifumane ke isifundo sethu kusasa nje kwincwadi yeZenzo zabaPostile, chapter 8, verses 26 siyoma ku-36. uPhilip nethenwa elingumTopiya. Acts chapter 8, 26 to 36. Ke kaloku kwathetha isithunywa seNkosi kuFilipu sisithi, "Suka usinge ezantsi ngendlela ehla ivele Yerusalema iya eGaza, yona iyintlango." Sukile ke waya, kwavela indoda engumTopiya, ithenwa, isikhulu sikaKhandase, ukumkanikazi wamaTopiya, ebiphethwe bonke ubutyebi bakhe, eyayize kunqula uThixo eYerusalem. Yayibuya ihleli enqwelweni yayo, ilesa incwadi yomprofeti uIsaya. Uthe ke uMoya kuFilipu, "Yiya ukhwele kule nqwelo." Wabaleka ke uFilipu waya kuyo. Wayiva ilesa incwadi yomprofeti uIsaya. Wathi, "Uyaziqonda na kodwa izinto ozilesayo?" Ithe ke yona, "Ndingaba naso nako ngani na kungekho undikhokeleyo nje?" Kanjalo yambongoza uFilipu bakhwela ahlale nayo. Ke kaloku indawo yesibhalo eyayisilesa yona ibiyibile isithi, "Njengemvu esiwa ekuxhelweni, njengemvana esisimumu phambi komchebi wayo, wenjenjalo yena ukungawuvuli umlomo wakhe. Ekuthobekeni kwakhe umgwebo wakhe wasuswa. Ngubani na ke owucacisa ukusixela isizukulwana sakhe? Ngokuba bayasuswa ubomi bakhe emhlabeni." Laphendula ke ithenwa lathi kuFilipu, "Ndiyakukhunga, umprofeti lo uyithetha ngabani nale nto? Uzithetha yena okanye uthetha mntu wumbi kusini na?" Wawuvula ke uFilipu umlomo wakhe, waqalela kweso sibhalo, walishumayeza iindaba ezilungileyo zikaYesu. Ke kaloku xa behambayo ngendlela, bafika manzini athile. Lathi ithenwa, "Nangamanzi, kwalantoni na uba ndingabhaptizwa?" Eli lilizwi likaThixo. UThixo makasikelele ukufundwa kwelizwi lakhe ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. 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 President ne-convention, ndinikezwe i-awara. Kule awara ndiyinikezwe ngupresident, ndicela ukuzama ukwenza izinto ezimbini. Ukwenza i-Bible study kwiimanyano zonke, ndinayo indawana mqoma ethi ayizukufana nendlela esenza ngayo i-Bible study xa sisondela kubashumayeli. Kwesinye isandla, uma senza i-Bible study okanye kufike kum kubashumayeli, ile ndawo yokuqala yokuzama ukuxhobisana nokukhumbuzana uba kaloku iBhayibheli lesiyifunda kanjani, kunokuba ndinixelele into eniyaziyo. Okwesibili, ngizama ukuthi ke ngisondele ekuthenini kulezi zinto esikhuluma ngayo ezisizayo ukufunda iBhayibheli, mhlambe umqondo muni esingawuthola kulesi sifundo esisifundileyo. Kwelinye icala, capacity building encedisana nomshumayeli ukuqiqa nokukhumbula ukuthi kaloku sasifundiswa ukuthi iBhayibheli ifundwa njani. Okwesibili, sizama ukusondela ukuthi lesi sifundo ke sisifundile singasebenzisa na ukuba ngumzekelo walento esizama ukuyiphuhlisa ngasenhla. Angeke kube intshumayelo. Ngizwile kuthiwa bekujibilikwa apha, ba-right, bebethunywa ukuzotyibilika, andithunywanga kutyibilika. Futhi andinawo nomdla wokuphuhlisa wonke umqondo wale tekisi, kodwa owam umnqweno kuzama ukuncedisana nathi ukuphakamisa imiqondo ethile equkethwe ilesi siqephu esisifundileyo. Masondeleni ke bashumayele. Siyazi ukuthi iBhayibheli akusiyona into ebhalwe namhlanje, futhi siyazi lento ukuthi xa iBhayibheli ibhalwa mina nawe sasingekho engqondweni yombhali. As ukuthi ngeyilanga leBhayibheli iyakufundwa kule sekethe yaseBathurst and Paul Alfred Circuit kwi-convention yama-50 yabashumayeli. Okusho ukuthi uma iBhayibheli ibhalwa ngomqondo wombhali angazichazi izinto ezithile, ngoba azi ukuthi the first audience, abantu bokuqala abaza kuziva izindaba, bayakuziqonda ngaphandle kuba ziphuhliswe, ngoba kusetshenziswe the language of the time nesikompilo elaziwa ngabantu bakuleyo ndawo ekubhalelwa khona. Angithi siyazi ukuthi uma isikhathi sihamba ilanguage iyashintsha. I didn't know, ngincedwa ngumfundisi uAllen Story, uthi kumina igama elithi awful lesingisi igama esilisebenzisa namhlanje ukuchaza into ebhedayo, this food is awful, kumbe ukudla. Kodwa in the early centuries and in the dialect ye-English, if you go back and read the etymology ka-awful, uzobona ukuthi at first it was full of awe. Into mayiyinhle kuthiwa this is awful, it is full of awe. But time moves and language evolves, and suddenly umuntu ophile ngesikhathi u-awful esayigama elipositive engabhideka mayezwa mina ngikhumsha ngithi this is awful, it was bad. Athi, how can you use awful in such a case? Abantwana laba ekuthiwa ngama-2000, they will tell you ukuthi we went out to this, that and the other, and the party was sick. Now thina siyazi ukuthi sifundiswe otishala tata uMbombela ukuthi sick means ukugula, into engekho right. The country is sick because of corruption, but for ama-2000 in their slang, sick means the opposite. Now, this is the construct from which the Bible is then presented to us. Okwesibili, siyakhumbula ukuthi uma sifunda iBhayibheli, sifunda iBhayibheli njengamaXhosa ase Eastern Cape kulomhlaba sikuwo. Siyazi ukuthi there will be a distance. Okusho ukuthi umshumayeli mayefunda iBhayibheli, you need to allow a distance between mina, the reader namhlanje lolufundayo, and allow the Bible to speak in its original community and context. Iyeke iBhayibheli iqala izithethele kule ndawo ekuyo ngaphambi kokuthi isondele kumina. Lento abathi mabekhumsha bathi i-distanciation phakathi komfundi weBhayibheli nesikhathi sokubhalwa, sokuxoxwa kwalezi zindaba, because siyazi ukuthi mayethu uJesu, ukuthula kwami ngininika khona, kodwa nginiki njengelizwe elinikeza ukuthula. Uma singxama sizokhuluma about ukuthula, uxolo as we know it today. But for those, if you allow it distanciation, uzoliyeka iBhayibheli lizithethele, then you will understand ukuthi uJesu ukhuluma ngesikhathi sokucindezelwa by the Roman Empire. The Roman Empire bebenalento ethiwa i-Pax Romana, peace of Rome. So when Jesus then comes and say, I don't give you peace like the world, I am giving you something different from the Pax Romana, the peace of Rome, because the peace of Rome ithi noma kubuhlungu thula uthi cwaka, just keep the good stuff coming to Rome and you will live in squalor and poverty. It is okay. But if you want to fight, we will fight back with the barrel of a gun. Then athi kuYesu, andiniki ukuthula njengokuthula eninikezwa lelizwe. That is when we allow the text to speak before sizothi uma isithethile ke lento ngalolu hlobo ithethe ngalo, ikhona na indlela esingakwazi ukuyidibanisa ngayo lento kumhlaba wayoqala nakumhlaba wethu njengabantu abafunda leBhayibheli sihlezi kwizindawo esihlezi kuzo. Angithi njengabashumayeli sifundiswa lento ethiwa exegesis, ukuhluzwa kwezibhalo. Uma sikhuluma nge-exegesis, ngamafuphi sithi we need to deal with history, ngoba umlando uya kusinikeza ukuqonda. History gives meaning. In fact, history gives context. Umlando uzosinikeza ukuthi sazi ukuthi mhlaba muni lo osinikeza lesi sibhalo. Once I understand umhlaba lo isibhalo esiphefumulela kuwona, then siyokwazi ukuthi emva kwalokho sisondele kule ndawo yokuthi uthini umqondo walo. History gives context, context gives meaning, and therefore asikwazi ukuvele siyibambe esinqeni engathi singamadodana. Njengabashumayeli singabantu thina abaqiqayo, bahambe naye itekisi ukuthubeleza ukuzama ukufuna ukuthola nomqondo ojulileyo. Ngumshumayeli ke loyo ngendlela esisondela ngayo eBhayibhelini, silandela amagama athile, ikakhulukazi amagama ezindawo, silandela amagama abantu, silandela amagama aphinda phindiwe. Yini emane iphinda phinda lento? Kanti uthini umqondo walento? Okusho ukuthi ngoba thina sibona la ngaphezulu kulento esiyifundayo, kunento ela ngaphansi. Umsebenzi womshumayeli ukususa lento engaphezulu ukuze akwazi ukutsala lokho okungaphansi, ukuze mayivakalisa icebo losindiso baphila abantu. Ngumsebenzi esiwubangelweyo lowo thina njengabashumayeli. Okugcina kulesi sigaba, iBhayibheli lizama ukuphendula phakathi kwezinto eziningi, kodwa kundoqo ezama ukuba iBhayibheli lisondele kuwona. Kusho ukuthini kuba ngumuntu ophile enyameni? What does it mean to be human in the body? That is why kumele ukuthi kuze uThixo abe inyama, aphile ngaphakathi kwethu, ngoba umzimba womuntu unikezwa amabala, unikezwa amagama. Ngoba ngime la phambi kwenu, ilona loyo ubona izinto ezihlukile ngokuma komzimba wami. Abanye babona umfundisi, abanye babona indoda, abanye babona indoda emnyama kodwa emhloshana ngebala, abanye babona lokho nalokho. Ungaze ufike kwindawo yokuthi unginikeze nobulili bami ngokubuka umzimba, ngokubona kuphuma okusantshejana, uthi indoda le, ngoba ubuka the physical. So the Bible is always going to be obsessed about trying to find the meaning of what it means to be human when that human being is trapped in a body. Because yonke into esiyenzayo, noma bethiwa siyathanda noma basithandi, umzimba is a prison. Yindlela le abantu abasamukela ngayo okanye indlela abantu abangasamukeli ngayo ngenxa yomzimba. Angithi kwi-apartheid bekuthiwa ngoba umzimba wakho uthi ungumuntu omnyama, awukwazi ukungena endaweni ethile. Ubuntu bakho buhamba ncamashi nokuthi umzimba lo wakho wakhiwe kumila kunjani. Ibandla. Libizwe laphakanyiswa nguNkulunkulu ukuze lamkele bonke abantu, izinhlobo ngezinhlobo zabantu, noma ngabe bakusiphi isimo somzimba. Ngoba sithi thina uma bekuKristu bangumzimba munye. Masisondeleke with this introduction kuleli bali silifundileyo kwizenzo zabapostile. Singabashumayeli siyathanda ukukhuluma nokuthetha ngombali. Uzwe ngamanye amaxesha athi umfundisi, "Hayi ke, mina ngizukuthetha ngombhali, umbhali into yabashumayeli." Cha, abashumayeli, ukuthetha ngombhali kubalulekile, kodwa kudinga ukuthi kube nenhloso okuzama ukusilekelela ukuthi siphuhlise umqondo walento esiyifundayo. Singavele nje sithi umbhali ngubani bani bani, uzalwa ngubani bani bani, kuphela u-10 minutes usitshela ngombhali, emva kalokho ingaphuhlisi imqondo ekushunyayelweni kwevangeli lento sitshela yona. Kodwa ngifuna namhlanje ukusondela kuyina, ngithi izenzo zabapostile yincwadi ebhalwa nguLuka. Angithi uLuka ubhala ivangeli, wasebhala nencwadi yezenzo zabapostile. Umongo kaLuka, indlela abhala ngayo, uyefana kuzona zombili lezi zincwadi, ivangeli nezenzo zabapostile. Umthandazo kaLuka uwodwa, yokuthi umzimba womuntu, umuntu makafumane ikhaya. Uzama ukuveza uYesu ohambe qoqosha ukuze bonke abantu bafumane ikhaya. Kwizenzo zabapostile uzama ukuveza emva kokuhamba kukaYesu, kokufika kukaMoya, ukuthi uThixo enkumoya, engumoya, ubaqoqosha njani abantu abathe sa ehlabathini ukuze bafumane idlelo, banikwe ngokwedinga labo. Angithi ivangeli kaLuka iyo yodwa ebalisa lelabali lika Lazarus nesityebi. Ekugqibeleni lelabali liphela ngokuthi uLazarus afumane ikhaya esifubeni sika-Abraham ngokukaLuke chapter 16, because Luke is obsessed about ukuthi abantu abalahlwe ngaphandle mabafumane ekugqibeleni idlelo, bangene ngaphakathi. So kubalulekile kumina ukumcabanga nokumhluzuluka, ngoba uLuka uza kunikeza indlela engifunda ngayo lento yakhe ayibhalileyo. Angithi uLuka kumazwi ayisixhenxe okhuluma amazwi amabili. Elokuqala, "Ngiyakuba nawe eparadise kababa." A Luke who's obsessed about giving a home. I want to introduce you to a Jesus who's obsessed ukuthi mangabe khona umuntu oza kulala ngaphandle, kube khona umuntu oza kulahlelwa ngaphandle njengenyongo yenyathi, noma ngabe ke amasela, amanxila, abaphanga, amabhatha, kodwa kuThixo, kuKristu kaLuka, ubanikeza iparadise. Okusho ukuthi every time I read the stories kaLuka, ngizomane ndibone ukuthi uLuka akasho ukuthi icebo losindiso liyakuvela from the rich man, kodwa icebo losindiso liyakuvela kuLazaro. Umuntu oza kucela ukungena eparadise kuyakuba yilo ngaphandle ongakhathalelwe nganto ngenxa yobubi nobugwenxa bakhe. Angithi it is ivangeli kaLuka kwakhona ethetha ilizwi ethi, "Ezandleni zakho, Bawo, ngiyawunikela umphefumulo wami." The Jesus of Luke who, despite umzimba oxhoxwe ngamatshe, wakhafulelwa ngamathe, wenziwa yonke into ongayicinga, umzimba ongenavelo, ongafunwa mntu ngokuyilesi simo esikuso, kodwa xa ethetha uLuka okokugqibela athi lo mzimba udiniwe, uxhonkxiwe, athi, "Bawo, ngicela ikhaya ezandleni zakho," afumane idlelo. The moment I go to chapter 8 ku-Acts, I therefore come ngelens yoku-understanda usiba lukaLuka, uba uLuka ufunela abantu ikhaya, ufunela abantu isidima, ukuze olahliweyo agangwa abuyiselwe ekhaya. Ukuze owileyo aphakanyiswe, ukuze olambileyo ahluthiswe, ukuze bonke abantu, ingakumbi abakhafulelwe ngaphandle ngokwezigqibo zabo abazenzileyo zobomi ezingabancedanga okanye ngeemeko zasekuhlaleni, kodwa uThixo kaLuka unayo le ndawana ethi ndifuna ukubaqoqosha bonke. Nangu kuLuka kwizenzo zabapostile. ULuka kwizenzo zabapostile usibekela ukuba eli bali lenzeke eSamaria. The apostles are now in Samaria. Okusho ukuthi the power kuLuke ayisekho ncakasane Jerusalem. Angithi uLuka yena is obsessed about ukuqokelela from the margins. ULuka is not obsessed about amandla aseJerusalema, kodwa uthi bheka umoya nqoma lo thetha ngawo kaThixo ubaqokelela wabathuma bathi sa kulo lonke ilizwe. The story sika Acts sika Luka, istory esenzeka ngesikhathi kuphethe ukumkani wamaRoma, kumbe ubukumkani bamaRoma, kodwa icebo losindisa alizukuvela apha eBhotwe, liyakuvela ngaphandle kwaseBhotwe, because uLuka unayo lento yokuthi a-reverse history. Kunezinto ebesizitshela ukuthi zinamandla zivele zibe ubula, kuthi lezi ebesizitshela ukuba zingubula ziyethile azinikeza amandla. Uthi ke uLuka ku-chapter 8 ku-26 usinikezela ama-characters mathathu: ngumoya, the spirit, nguPhilip, lithenwa. The spirit is now going to be the player ezokwenza ukuthi izinto zenzeke. uPhilip uzihlalele, kodwa uThixo ngomoya wathi kuye, "Be on the move, get on the road," ngoba uThixo kaLuka nguThixo wendlela. Angithi lo Thixo kuLuke chapter 24 odibana namadoda ehamba endleleni ephuma eJerusalem ebheke eMaus, afike uYesu kaLuka ahambe nabo, ahlale nabo and break bread with them. When Jesus has now ascended, wanyukele ezulwini, sekungekho leso sikhathi uthumela umoya ukuthi kube wona oza kuhamba nabantu bakaThixo, ukuze abantu bangadavazi nje endleleni behamba bengenathixo. Uhleli lo mfethu wanguPhilip, wafika umoya wathi kuye, "Remember, the gospel is not about ukuhlala endaweni inye, but it is a gospel on the move." On the move. So this God is now moving away from the center of power at Jerusalem and is now taking a journey ehamba ngenyawo eqokelela izinto ezilahliweyo. And we see umoya mawumthuma uPhilip. uPhilip akaqala abuze ukuthi uyintoni, but umamela ilizwi likamoya malithi elithenwa malingahambi lodwa, aphakama uPhilip asondele kwithenwa. The politics of the body phakathi kukaPhilip nethenwa is amazing, bashumayeli. Lo unegama kuthiwa nguPhilip, kodwa khona lo obizwa ngethenwa laseTopiya. Ni-understand ukuthi this is a journey on the road of brothers, of abashumayeli, of sisters, behamba both of them as ama-outsiders. No, uPhilip unegama, but Philip is also an outsider. Kaloku igama likaPhilip akulona igama lamaJuda. Angithi siyayazi loo nto mos singabashumayeli ukuthi igama likaPhilip ligama lesiGreki, because uPhilip uphuma kulaa mnyombo ngesikhathi sokukhoboka kukaSirayeli bengaphansi kobukumkani bamaGreke. Kathathu izintombi zamaJuda zaganiselwa zanikezwa kumadoda angamaGriki. UPhilip comes from that race, a mixed race. It's not a pure race ngokwesiko lakwaJuda. He is a mix of two races. UPhilip is nothing but a symbol of what happens uma wehluliwe, wadominatewa. The race kaPhilip, it is a race that is a constant reminder ukuthi we were once slaved by someone who had power, and we were taken under their care, and our mothers were taken to be sex slaves for them. We are a product of that bad history. So Philip enjoys ilungelo elithile lokungena etempelini nokuba angene kuma-festival athile aseJerusalema, kodwa kuhamba kuhambe zingqubane ukuthi, by the way, wena, hayi, you can speak the language like us, uhambe uye esuthwini, kodwa wena. The politics of body. The politics of how bodies are seen, how bodies are appreciated, and how bodies are discarded. Zithandwe, zigangwe, bazange, kodwa ngamanye amaxesha umzimba lo wakho ezuqhamuka kuthiwa nayi lenhlanga. So Philip ncakasana yinhlanga, kodwa unelungelo elibhetere kunale ndoda ekuthiwa ngumthenwa. So this guy is not only a eunuch, but he's also, I argue, that he's black. The location yokuthi ungowaseTopiya, and we then follow the reference yeBhayibheli uma ikhuluma ngabantu base-Afrika, including abo Simon Karen, then you of Cyrene, then you will understand ukuthi the possibility yokuthi le ndoda engumthenwa was black. Okusho ukuthi zininzi izinto ezibekwe against lo mfo. Okokuqala, ulithenwa. Now imagine this: kwaJuda indawo ezibekekileyo ngokwesiko lenkolo bezireservelwa abantu abangotata. Ngifuna ukuyisho lento, Mqoma, politely, but it must be said. Ithenwa has the right equipment, ene-equipment e-right yokumnikeza amagunya. Akakwazi ukuwathola amagunya ngoba ulithenwa. So in other words, ulahlekelwa lilungelo engabe uyalithola on the basis, crudely speaking, of who he sleeps with. Now here's the problem here: ulithenwa, mnyama, a double jeopardy. Just imagine ukuthi kuba mnyama kona kukodwa kuyinkinga, uphinde ube lithenwa, uhamba yedwa. Understandably so, ngubani ozokuhamba ne-outcast emnyama elithenwa? Kodwa umoya ubiza umshumayeli leyo gama lakhe linguPhilip, athi, "Nanku umuntu." Umoya ubona ithenwa, an outcast, lihamba lodwa, athi, "Nasi salathiso." Athi elinde iplani yangemini yangecawa, avela athi uThixo, "Nantsi iplani." Ngoku kaloku sibizele loo nto yokushumayela ivangeli kwixesha noma kungelona ixesha, in all seasons, uba sivakalise icebo losindiso. Uthi ulungiselele icawa, kuvele kuhlala umuntu apha ecawa kwakhe ebhasini, fanele uthi uthethe ngecebo lesindiso. "Nantsi iplani," kusho umoya. Lo mfo ulithenwa laseTopiya, uthi lo mbhalo nguLuka, ungumgcini mafa nendyebo yonke kakumkanikazi waseTopiya. Unikezwe yonke indyebo. Imijebo yelizwe laseTopiya yabekwa pha kuye esandleni. Yazi lento ibukeka ngathi imandi mani, uyathenda, uyathandwa. Can we deal with the politics of the body for a moment again? Yes. Lo mfo, ithi imbali, they were taken, banikezelwa njengamakhoboka ebhodwe, baze wathathwa lo mfo nabanye bethi bengamadoda apheleleyo, beneminqweno yokuba namakhosikazi, baqala imindeni, basuke bathenwa, bathenelwa into ethi uma ulithenwa awuzukuzala kaloku, awuzakuba namfuneko kaloku yokuba ubeke indyebo, awuzakuba nasizathu kaloku sokuba uthathe ubutyebi bukakumkani uthi ndibekela abantwana bam nesizukulwane, because asikho isizukulwane esizakuphuma apha kuwe. We cut the supply. Emva kokuba sesinikeza indyebo, uhlale phakathi kwendyebo kodwa ayikwazi ukukunceda kwisizukulwane because utheniwe, kuvalwe isupply. Ukuba besingathi nje la endlini emqoma masenza imizekelo ngemisebenzi ukuthi ngumuntu ongumama noma ngumuntu ongutata, a truck driver, ngubani truck driver? Ngumama noma ngutata? Sesinabo, we have females, kodwa ubukhulu becala eyokuthi i-truck driving is a man's job. Angisho ukuthi kunjalo, but I'm talking about history and the current demographics. Have you noticed ukuthi masikhuluma nge-nursing, for an example, it's for females? Sithi nqa into yendoda eyi-male nurse. Kwayona lento ukuthi kuze kuthiwa male nurse, why is wena kungashiwo kulo munye ukuthi female nurse, kodwa kube male nurse? Mina ngikhule kwilokishi esazi ukuthi umuntu oyi-male nurse is gay because bodies are given race, bodies are given gender, bodies are given sexuality, and then once awuyinika yonke imizi amabala umzimba, mase sithi lo mzimba ufanelwe le nhlobo yomsebenzi. Because you are gay, you need to be a hairdresser. Because you're gay, you need to be a beautician. Because you are masculine, you are tough, you need to be a truck driver. Can I just be heterosexual and be soft? Can I be a heterosexual man and just look after my nails and go for manicure? I'm man. And my manliness must not be questioned on the basis of the soft side of how I want to be a man. But lelithenwa alina wonke la malungelo okuzikhethela olwalo umsebenzi yokuthi ngoba ulithenwa uyakusebenza lo msebenzi, ayikho enye into yakuyenza, futhi wena uthembeka ukufa ngoba ungeke ufake ubukumkani engxakini ngokweba webele isizukulwane esilandelayo. Then sihlangana nalamadoda amabili ama-outcast, zii-levels zokuba ngi-outcast. Hayi man. Nqoma, ndineminyaka elishumi ndilapha ephondweni, noko sendinayo ukuyibamba nencoko yalapha ephondweni. Ngamanye amaxesha singamaXhosa, ngamanye amaxesha sithi hayi ngamahlubi lawa, hayi ngamamfengu lawa, hayi ngamampondo awa, hayi thina singamagqunukhwele. Hayi, ungasixeleli ngamamfengu abaleka, amamfengu ebalekela uShaka ngoba hamba emfenguze efuna umhlaba kwilizwe lamaXhosa. Sondela kuthi. Ngoku sihleli nje sithi singamaXhosa, singabashumayeli, kodwa from time to time sifakane esikalini. Nangala madoda angene esikalini, uPhilip nethenwa. Ubhetele uPhilip unegama futhi uyakwazi ukungena ezindaweni ezithile etempelini, kodwa lo ephethe ubutyebo obungaka akakwazi nokuthenga indlela yokungena etempelini ngoba ulithenwa. Angithi kaloku ushilo incwadi kaLeviticus mayinikeza lento ekuthiwa i-holiness code, yathi indoda elithenwa ayizukungena etempelini. Ngamanye amazwi, kukhona abantu abazukungena etempelini abangaphandle abaza kudinga umshumayeli oza kushiya ipulpiti angene esixekweni abone laba banganikwanga lentsikelelo yakho, abayimilwelwe abangekhoyo apha. And the two brothers band together. Zihamba zombini ke lensizwa zincokola ngelizwi. Incwadi kaIsaya, wathula waba sisimumu phambi kwabachebi bayo. Iyabuza ke lelithena lithi, "Khawutsho ke Philip, lo mntu obhalayo uthetha ngayo okanye uthetha ngomunye umuntu?" Ayikho into interested kuyo lo mntu ofundayo elithenwa ngaphandle on the pain and the suffering. Because when I read the text, uma ngifunda ngizwa ngomuntu ohlukunyezwayo omiswe phambi kwabachebi njengegusha. It speaks to where I have been. Nami ndike ndamiswa phambi kwabachebi, kwacheba ubudoda bam, ndamiswa ndangathi ndifuna ukuthetha, ngathi awunalo ilizwi, ndaba sisimu. Uthetha ngabani? In fact, ithenwa ngamanye amazwi lithi sengathi nam ndiyile nto ethethwayo apha. I am not going to entertain yonke enye into ngoba ngifunda nje kwase kwavuka into kum ukuthi kaloku nam inyawo zinodaka. Ndake ndaba neminqweno yokuba ngeli xesha ebomini bam ndiyotshata, ndibe nabantwana, ndibe ndinabazukulwana, kodwa ndake ndamiswa phambi kwabagundi beza nesitshetshe, ndathi ndiyathetha bandenza isimumu, ndathi kodwa ngoku nangu Philip ethi, "Mntakwethu, how is it with your soul? Kunjani emoyeni wakho?" Because singabashumayeli on the move, because ivangeli kaLuka nencwadi kaLuka yezenzo incwadi yevangeli elingamanga ebukumkanini baseRome, engamanga etempelini, kodwa esendleleni ukuze baqokelele ibanikeze ikhaya. Then uPhilip uyachaza, uthi kuye lo mfo uthetha ngoYesu. Lo mzekelo kaYesu wenzela ukuthi abantu abafana nawe, mntakwethu, abanamanxeba, ukuze nizifihle kuye. Kaloku only eyes that have cried will be able to see the other crying, the other eye crying. Amehla ke alila kuphela kwazi ukubona omunye umuntu elilayo. Ngumzimba oke waxhokoxwa okuphela okwazi ukwazi ukuthi kunjani ukuxhokoxwa. Wakhokhwa ke, wabulawa, wenziwayo ukuze wena ufumane indawo nephiko lokukhosela. Unless the gospel speaks to my experience, then it means nothing. Mshumayeli, uma uza kushumayela into engeyona inhlalo yethu apha kule ndawo, your words are useless. Angithi uTrevor Hudson othi wonke umuntu uma engena ecaweni uhlala eduze kwechibi lenyembezi zakhe. Okusho ukuthi bonke abantu abalapha balalele wena ngoba uvakalisa icebo losindiso, bahlezi eduzane kwechibi lezinyembezi, banethemba nomthandazo ukuthi lakuthethwa ziza kumpontshwa ezinyembezi, iyakuhluthwa, isuswe, ikhishwe leli live lisenye, ngizakubangulwa. Ufike wena ungathethi ngezinto zabantu ezibenza bangalali ebusuku. So once we move from the distance of the text, sisondeza apha, sithi ngobani abantu abangamathenwa kuleli bandla ngishumayela kulo? Wena. Forget the body for a moment. Let's talk about the ithenwa as a figurative speech and as a symbol. Bangaka abantu abalapha kule congregation ngoba ngishumayela abangamathema. Abathe beneminqweno kwafika izivunguvungu zobomi zabathela. Abathe izinto zabo ngathi zihamba kakuhle, ibhizinisi iyaphila, lwafika utshaba, kwasha umlilo, kusinde mna ndodwa uba ndizokuxelela uba bonke bafile. Because yonke congregation inamathenwa, people who have suffered great losses, losses that are irreversible, abalinde nje ukuthi bafumane into yokuthi noma zingaguga zilahleke kodwa kukho kaThixo. Ndingumfundisi wabantwana e-36 Havelock Street. Ndingumfundisi wabantwana. And I get along generally with abantwana uThixo angiboleke bona at St. John's particularly. But I know ukuthi my sermon is not complete unless I talk about students, until I motivate students ukuthi I know ukuthi kukhona amathenwa that comes with indyebo engeyona eyabo ekakumkani, bafike university driving i-GTI, silele isitulo, and offer you a cell phone in exchange for umzimba wakho. Then my story is not complete if abantwana do not hear ukuthi uthini uYehova kwimeko abahlezi kuyo university. Xesha lam liphelile, mqoma, mandigqibezele. Masigqibezele ngale nto. Njengomshumayeli, uma ushumayela, sinala ndawo masisondela kwiBhayibheli noma masondele ekufundisweni, ukushumayelweni, sifundiswe into ekuthiwa i-doctrine. Angiyazi into i-doctrine ngesiXhosa, ngqo imfundiso. Now at some point umshumayeli udinga ukuthi adecide ukuthi yiphi doctrine aza kuyiphuhlisa, either throughout the sermon or in the middle of the sermon, or aphume ngaloo doctrine from the text. What doctrine are you preaching? Are you preaching the doctrine of Christ, okusho ukuthi uza kuba mandla in the person of Jesus? Or are you preaching a doctrine of the church? At some point you need to decide njengomshumayeli, ngoba iyakusiza lento ukuthi ukwazi ukuthi at least mangabe awuyenzanga ekuqaleni lapha, ngasekugqibeleni ukwazi ukuyiqoqosha isermon yakho, ivakale, ibambeke, iphelele. Masehleni-ke sikhulume ne-doctrine of baptism. Basendleleni uPhilip nethenwa, baseqegwini, bancokole, izinyembezi zakhe wazibona ukuthi ngalo Yesu ziyashabalala. Ndiyamfuna ke lo Yesu njengenkosi nomsindisi. Athi behamba, athi nanka amanzi, kwalani ukuba ndingabhaptizwa na? Ngesikhathi kufika the Dutch settlers in the Cape, they were clear kulento ye yamakhoboka. Siza kufika endaweni sibe namakhoboka, okambe senza abantu abathile amakhoboka, basebenzele thina. Ngemini yecawa sihlambe sibe bahle, sihambe siye ecaweni. Bebengenaxesha lokuba ungenzani, uliphathe njani ikhoboka. Vele ikhoboka kufana nempahla, commodity. Mawubala your assets, uzobala your makhobokas as well. Iyodwa into ebebeyigadile nqobo eyokuthi noba kwenzakalani, lamakhoboka nabantwana babo mabangabhaptizwa, because the problem yebaptism eyokuthi sithi siyabamkela aba bantwana ebudlelwaneni bebandla likaKristu, banikezwa amagunya nemfanelo zobuKristu. Njengamalungu azeleyo. Ibaptism sibenzela imbeleko. Sibafaka ebuhlanti. Ukuze banikezwe isiduko salapha ekhaya esinguKristu. Ingxaki ukuthi xa unikeza ikhoboka ibaptism, uyinikeza ilungelo lokuthi yenzelwe imbeleko ikhoboka, lingeniswe ebuhlanti, libizwe ngesiduko salapha ekhaya. Once anjalo, anisakwazi ukuthi ngiqhubeke phinde ube likhoboka. Amalungelo ami nawe kumele ukuthi alingane kaloku. There is a problem. This is history. If the history is wrong, blame Reverend Dr. Peter Grasso, our lecturer on history. That when slaves, and I'm saying this with sensitivity it deserves, xa kufika the settlers and they start to colonize and enslave abantu from the Western Cape down to the East, then they started giving them names. And the names will be given according to when did I acquire you. Your name will be September, because I acquired you in the month of September. Then if you then follow the history, you will then find ukuthi sizoba ngabantu abango-September now as a surname, which was originally a slave name given to the forebears. That is why singamaXhosa sizothi asishwami ngefani, sishwama ngesiduko. Sishwama ngesiduko simply because we know ukuthi our history and our names have been distorted. Amagama enkobe besinikezwe wona obawamkhulu afika guqulwa, banikezwa amagama of the time they were bought. Then sibalekeleke ukushwama ngefani, sithi umnyombo wethu lelo ukuthi thina singothahlakantayeni nohlamba ngokubenda amanzi ekhona, singamampondo, yithi laba onyana bakabani nobani. Xa sishwama, asishwami ngokuthi ndingunolimi. Now this is the politics of baptism. Ngoku uPhilip nethenwa nanka mani kwalani ke uba nam ndibhaptizwe. Hey, wena. Philip, ndidikiwe kukubizwa ndilithenwa, ngoba uthi umntoma xa imile kwi-baptism font phaa ePaxdale, thiyani lo mntwana igama kuthiwa kusenze sihle, anikezwe igama labazali elingumthandazo neminqweno emihle. Athi umnqoma, senze sihle, ndiyabhaptiza ke ngoku, andisafuna ukubizwa kuba ndiligintsa, nanka amanzi, ngicela igama elisha. Ayikho into endingayenza, futhi kwangelona nelungelo lam namandla ami ukuzikhethela ukuthi ndibe lithelo, kodwa imeko zobomi zindibeke lapha, kodwa ndibhaptiza ukuze ndamkele nam ndifumane idlelo, ndibizwe bathandwa. Makuthetha umshumayeli ngecawa athi bathanda izibhalo ezingcwele, nam nditsho ukuthi nam ndinguthandiwe. Dear beloved in Christ, we are gathered here today. Nam ndifuna ukubalwa nabangcwele, ngicela ukubhaptizwa ukuze ndinikezwe igama elisha, ndinikezwe isidima esisha. Nanka amanzi, Philip, kwalani andisafuna ukubizwa ngesici enginaso. Ndiyazi ndimfutshane, ndiyazi andiphangeli, ndiyazi ngiyindoda mhlawumbe ebonakala ngathi ayinamsebenzi, ndiyazi ukuba ndiyi-useless ngokwestandard sakho. I know all those things, kodwa ndicela nje ithuba lokungena emanzini ukuze nam isidima sam sifukanyelwe, sithabathwe, ndinikezwe isidima, ndime ndingaphangeli, ndinjalo ndithi. Uthembekile lowo othembisayo. Nkosi ke mayigcine ngoKristu inkosi yethu. Amen. Aku umma.